Wozani la, wozani la. Ziyakhala-ke manje. Angazi noma ngizoyisho kahle lento. Sanibonani. Ngiyazi ukuthi abaningi bazongizonda ngalento engizonitshela zona. Uthini wena? Alikho futhi izulu lomuntu omasturbatayo obuka iphona, alikho izulu lomuntu onjalo. Uthini lo muntu? Lo muntu lento ayikhuluma yangizwa. Let's allow the honorable member to speak. Awuphinde futhi. Alikho futhi izulu lomuntu omasturbatayo obuka iphona, alikho izulu lomuntu onjalo. Aw, cha, kushake lokho. Waziyo wena yini oyaziyo? Yini oyaziyo wena? Wait, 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 wait. Labo mama bekhuluma into engekho. Awuphinde. Alikho futhi izulu lomuntu omasturbatayo obuka iphona. Ngeke ukubone lokho. Fuseke. Ngabe izulu lakini. Hawu. Hayi ngabe lakini izulu yanya shem. Umfundisi onjani wena mawunje? Unamanga ayikho yona. Aloke niyeka manga. Amanga ngazi ukuthi amanga wani. Kahle ke ngimcacisele kahle ngesiZulu. Ayisile iqiniso leyo nkulumo. Awothi ngibuye futhi ngimbekele ngesingisi sakhe. Don't lie on the public platform. Ababukeli bethu bawathumelile amavidiyo abo bephawula ngalolu daba. Ngisengigudi la endlwabini. Sekukhona la. Angazi ukuthi ubalo engimtshelayo lento futhi angazi ukuthi indaba efe kodwa nje Ana kuyayetsa ntate akunataba. Ya kuyayishuna. Ithuba malivezile nje. Ya kuyayetsa vele. Ifanele yenziwe lento. Uze ungahaleli ama-hips omunye umuntu. Bantu abami uyakhuluma umuntu omdala. Thina amantombazane siya-masturbate sonke futhi. Let us look at the evidence. Ngithe phambi kokuthi ngilale. Ngazithi spa spa spa. Hayi bo. Sikhuluma ngento emnandi kakhulu. Imnandi ngendlela eziningi makhosi lento. Phela ngisayifuna into ezikhulumisa ninomona nini. Babengafunda abantu kuyenza lento. Uyophela wonke umjolo ongenangqondo. Spa spa uphume entweni eziningi ulale. Ngasho ngathi akusimngedwa ishayayo indlwabe. Ziyakhala. Ayi ziyakhala la ka TikTok. Ziyakhala ziku loudspeaker.